uthatha umkhaya ngithatha uDoyazi bese uthatha ulokhunjana umgube mina ngithatha uPotso yayizwa lonto yabo bese sihlukanisela abafana abancane laba abafikayo bese ziyakhala emkhaya bese sinqumila ngalodwa sithi ke bese sithi mantshitshi versus ngizwe #asengisathi siqabene hayi mkhaya kubani inkunzi ngelanga lodwa hayi mkhaya usiyashona cha ngithi wemkhaya mina letho funa singene ubusiness lezi zimpi kamaskadi mkhaya wemkhaya yabona mkhaya sifike siqale exabane mina nawe qala siqabane in public yayizwa lonto ithi masithathana mkhaya emva kwalokho bese wena uthatha umkhaya ngithatha uDoyazi bese uthatha ulokhunjana umgube mina ngithatha uPotso yayizwa lonto yabo